Sihlabelele sonke. Ngiphile kuye. Noma beyiswa Ngethule phakathi kwathi indoda kaNkulunkulu all the way from eMpumalanga, indoda edabula amazwe. Oh hallelujah, ubese Rustenburg khona namhlanje, waye Brits khona namhlanje, wathi ngiyabuyela eMpumalanga, ngizobuya futhi ngibe seKlipstop. uNkulunkulu uyamsebenzisa kakhulu endaweni yaseBronkhorstspruit. I was there last week benenkonzo efana nale, sidumisa uNkulunkulu ubusuku bonke. Ngiyamazi uNkulunkulu wale ndoda. uNkulunkulu ukuphakamisile kakhulu kulesi sikhathi. He's very young, but uNkulunkulu ubeka into enkulu phakathi kuye. uNkulunkulu usibusisile ngobukhona bakhe namhlanje ukuthi azosabela izwi likaNkulunkulu. Engathi sonke singavula sonke inhliziyo zethu, samukele phakathi indoda kaNkulunkulu, Minister SDJ Masibuko, all the way from Mpumalanga. Shaya izandla zakho kakhulu umemezele. Haleluya. Siyamthanda uJesu ebusuku. Ngicela umtshele ukuthi umthanda kangakanani. Siyakuthanda ebusuku simakade. uJehova igama lakho, ngoba wena uyisiphephelo sethu lapho kuphila kwethu kukhona. Ngempela uhlezi ngesokunene sikaNkulunkulu. Igama lakho nguJehova, awunayo ubizo wena. uJehova nguwe wedwa. Sizela ukuzokuthanda ebusuku, sizela ukuzokuphakamisa ebusuku, sizela ukuzosondelana nawe. Sithi akekho njengawe. Izulu yisihlalo sakho sobukhosi, bese umhlaba isenabelo sey'nyawo zakho. Ukhulumile kanye ngezwa kabili ukuthi wonke amandla angawakho. Ebusuku siyakudumisa, sikuphakamise kuze kudunyiswe uKristu esihlalweni sobukhosi. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asubonga ubukhona bakaNkuluNkulu phakathi kule ndawo egameni likaJesu. Ngokukhulu kuyithoba angibingelele ebusuku egameni likaJesu. Sebashilo ke ukuthi igama uDumsane, isibongo ngwakaMazibuko, ngiqhamuka endaweni yaseBronkhorstspruit. Ngislow ekukhulumeni bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. I hope angeke nikuminde lokho. Ke tshepa gore a le no ba le bothata ka taba eo. Ukufika kwami lana Ho fihla ha ka mona, ngifika njengendodana. Ke fihla jalo ka mora. Icapacity yami o izinga o la ngime khona, Mo ke emeng teng, I stand as a son. Ke eme jwalo ka mora. Angibingelele busuku A ke dumedise bosiu ubaba wethu, ntate wa rona, indoda yophondo, indoda enamafutha, monna ya nang le mafura, ubaba uthusi nomama. Ntate. Singabashayela ihlombe ebusuku. Hallelujah. Oh yes, glory to Jesus. Kgalaletso ho Jesu. Sibingelele indoda endala Re dumedise monna moholo ngokwakamoya, mo Modimong, umfundisi wala ekhaya, moruti wa mo gae. Othi uJehova kayithathi vacation. Modimo ha re a tseye vacation. uNkulunkulu akayi ku holiday. Modimo ha a tseye holiday. Ifoni yakhe ayicishwa. Phone ya hae ha e Idatha lakhe alipheli. Data ya gagwe ha e fele. uJehova usimakade, amen. Hallelujah. Ufakazi oqinisileyo, Hallelujah. lobeka khona izolo, A na le teng okhona maobane, namhlanje, o teng le oyoba khona gompieno. O tla ba nakusasa. teng le ka hosasa. Sibingelele yena nomama. Dumedise yena le- Singabashayela ihlombe egameni likaJesu. Re matsoho. Muhle uNkulunkulu ebusuku. O motle Modimo bosiu. Sibingelele bonke abashumayeli Re dumedise bareri kaofela ebebashumayela kule ndawo. ba ne ba rera mo polekeng. Ngiyajabula ukumbona ubaba uNkonjane. Ke a itumela haholo ho bona bontate Nkonjane. Sagcina ukuhlangana sesengusabatha. Re qetetse ho kopana e sa le ntate sa Nasengibuya sekangubaba uNkonjane. Ha ke boa e se le ntate Nkonjane. Sibonga kakhulu, inkosi ibusise Re leboha haholo kanye Modimo. nomama egameni likaJesu. Le mme ka lebitso la Jesu. Ngithanda intobeko yenu, singabashayela Re tsela ba ihlombe ithobileng ka yona. egameni likaJesu. Ka lebitso la Jesu. Abahlabelelisi bonke, Di-worshippers tsa rona, keyboard players, keyboard players, nebandla lonke likhona ebusuku. Phuthego Nebahle kaofela e bazalwane, nehlanzwe ngegazi. Le hlatswitswe ka madi. Nami angihambi ngedwa. Le nna ke tsamaye ke le mong. Ngihamba neblom lami engalithola le eNelspruit, O tsamaya le lelomo la gagwe a le thotseng ko Nelspruit. okuyinkosikazi yami. E le mofumahadi wa hae. Haleluya, singamshayela naye ihlombe. A le mohlapele matsoho. Angibonge kakhulu Ha ke lebohe haholo njengendodana. jwalo ka mora. Sibonga ukuthi ni supporte Re leboha hore le re support umsebenzi kaNkuluNkulu mosebetsi wa Modimo nalento uNkulunkulu ayibeke phezu kwamadoda wakhe. Le ntho e Modimo a e beileng hodima banna ba gagwe. Ngiyakholelwa kakhulu Ke a dumela haholo entweni yabantu abadala. nthweng ya batho ba baholo. Haleluya. Hallelujah. uJoshua wayeyinceku Joshua e ne le mohlanka Modimo. Kanye noCaleb babazinceku. Caleb le ena e ne le mohlanka. Yes. There were men who were inclined to the spirit. Go na le banna ba letletsweng mo moyeng. Okay, lesesekhona. Amen. Le ntse le le teng. Ukuphawula kancane lapho. Go makaela hanyane moo. Nasikhuluma ngokuba inclined noma ukuba lined up with the spirit, Ha re bua ka ho tsamaisana le moya, into kamoya ifana ne-Wi-Fi. Ntho ya moya e tshwana le Wi-Fi. Angeke uxhume ku-Wi-Fi ungekho kwi-position e-right. O ka se connect Wi-Fi o se mo positioneng e Ukuze maleba. uconnecte ku-Wi-Fi kumele uye kwi-hotspot. Hore o connecte Wi-Fi o tshwanetse o ye hotspot. Mase uku-hotspot uyakwazi ukuconnecta kwi-Wi-Fi. Ha o se o le hotspot wa connecta ho Wi-Fi. Mase uconnected uyakwazi ukudownloada izinto ebesezweni elingabonwa, Ha o se o le connected o kgona ho downloada dilo tse re di lefatsheng le sa uzilethe ezweni o di elibonwayo. tlise lefatsheng le boniwang. Besingekho efonini yakho. E seyo mo founung ya hao. Bengekho imovie kule cellphone. Movie ona o no seyo mo cellphone ya Bongekho hao. music kule cellphone. Mmino ona o. No seyo mo phone. Until ufika ku Wi-Fi. Until wena o kry-a Wi-Fi. Nasuconnectile ku Wi-Fi. A setse o le connected to Wi-Fi. So uyakwazi ukudownloada umusic. O se kgona go downloada mmino. Ukhona ukudownloada nemovie. O kgona go ka downloada di-movie. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Uthi uJohane Johane a re ngelanga lenkosi ka letsatsi la Modimo ngangisemoyeni ne ke le moyeng ngezwa iphimbo ka utlwa lentswe alisuke eradioweni le sa tsweng mo radio alisuke TV le sa tsweng mo TV alisuke ku-newspaper kodwa lidabuka emazulwini empa le tswa lehodimong. Ngilizwa ngoba ngiconnected Ke le utlwa ka hore kwi-Wi-Fi ke yasekhaya. Wi-Fi ya mo Izinto zakamoya ke dintho tsa moya zihamba ngeconnection di yakho. tsamaya ka connection ya hao Esesekhona di ntse le le teng. Njengoba bengisho Ha ne ke ntse ke bua uJoshua Joshua wayeconnected kwi-Wi-Fi yasekhaya a na le connected to Wi-Fi ya hae kanye noCaleb le Caleb wayeconnected kwi-Wi-Fi a yasezulwini. na le connected to Wi-Fi ya lehodimong. UMoses wayesemdala Moshe a na le moholo and a wayesekhathele na setse a kgathetse kodwa amafutha empa mafutha bewasesesekhanda a lakhe. na ntse le mo hodima Amafutha lawa bewasekhanda likaMose mafura na le hloohong ya Moshe bengewona amafutha okubraya amaqanda e ne se ona mafura bengewona amafutha wokubraya okwenza igravy e ne se ona mafura ho etsa kodwa bewumafutha empa e ne le mafura wokukhatshula izibopho. Ho ntsha dintho. The yoke shall be broken. Metsi a tla thubiwa. The yoke shall be broken Yoke e tla thubiwa by means of the anointing. Ka diketso tsa tlotso. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Lamafutha bewaqhatshula amaketanga. Mafura ana na arohanya dintho. Ngisho lamafutha Mafura kusho ukuthi abangasebenzi bebasebenza, bona hore ba sa sebetse abangaboni bebabona, ba sa boneng abangezwa bebezwa, ba sa utlwi abangahambi bebahamba ba sa ngenxa yamafutha ka lebaka la mafura ebewaphezu kwendoda endala. A hodimo monna ya moholo. Oh my God. Lisesekhona ibandla? Le ntse le le teng phuthego. Now iBhayibheli lithi le inceku eziwu-2 Bibele ya re mahlanka ba babedi ngenxa yokuthi bebaconnecte i-Wi-Fi ka lebaka la hore ne ba le connected to kahle Wi-Fi. hle bebawu-10 Maybe ne ba le leshome kodwa bawu-8 bebangaconnectanga. Empa ba 8 ne ba sa connect. Bayi-10 bebasebandleni likamprofethi. Ba leshome ne ba le lekaleng la moprofeta. Bebaphelele bowu-10 ebandleni Ba likamprofethi felletse phuthehong ya moprofeta. kodwa abawu-8 bebangekho connected. Empa ba 8 ne ba se connected. Abawu-2 bebaconnected. Ba babedi ne ba le connected. Ngazi njani ukuthi Ke bebaconnectile? tseba jwang hore ne ba le connected? Laba bawu-8 bebadelela indoda enamafutha Ba 8 ba ne ba tella monna na le mafura. Ngenxa yokuthi beyindala ikhathele. Ka lebaka la hore a na le moholo a Kodwa kgathetse. iBhayibheli lithi laba ababili Empa Bibele ya re ba babedi omunye weza ngaka-right o mong a tla ka mo right omunye weza ngaka-left o mong a tla ka mo left. Baphakamisa izandla zikamprofethi. Emisa matsoho a mo Njengoba bebaphakamisa izandla zikamprofethi emisa matsoho a le iBhayibheli lithi bebanqoba empini. Bibele ya re ba qoba mo ntweng. Kodwa uma izandla zehlile Ya matsoho a theohile. bebadliwa empini. Ne ba betswa mo ntweng. Bayibamba imfihlo Ba itshwara secret esho ukuthi ya ruri ibandla linqoba phuthego ya fenya. ngokuphakamisa izandla Emisa matsoho zalo mprofethi uJehova Profeta Jehova abanike wona. a ba fileng yona. Izandla naziphakama Matsoho a siyangena emsebenzini. kena mosebetsing. Emndenini kuba nokuthula. Family-ing ho Abagulayo bayaphila. ba lwalang ba phela. Abafile bayavuswa. Ba shweleng ba Kodwa uma izandla ziyehla Empa matsoho a theoha. Ibandla liyadliwa empini. Phuthego ya betswa mo ntweng. Mighty God. Hallelujah. Praise the Lord. Proverbs Diprofobia 29. 29. Is a mystery. Imfihlakalo. Ke ntho e patahetseng. Something that is hidden. Ke ntho e patilweng. Hallelujah. Glory to Jesus. But uNkulunkulu uyambulela abamesabayo. Modimo o senolela ba mo tshabang. Izimfihlo uzithola ngokumesaba uNkulunkulu. Ntho tse patiweng o di kry-a ka o tshaba Modimo. Ngaphandle kokumesaba uNkulunkulu Ka ntle wa o tshaba Modimo, akazambuli imfihle ebantwini ha di bakhe. tlhagise dintho tse patilweng. It is the fear of the Lord Ke o tshaba Modimo that elevates you. e le hore ya o nanosa. Uphakanyiswa ukumesaba. O nanoswa ke o mo tshaba. And then awumesaba Ha o mo tshaba, uphawu ke sign ukuthi uyaqala hore wa qala ukuhlakanipha. ho ba le bohlakane. Lisho njalo iBhayibheli sibamba lona ngisho. Bibele ya rialo. Says the fear of the Lord Ho tshaba Modimo is the beginning. ke ho qala. Shuthi na umesaba Ha o mo tshaba, yimkhana uqala ke ha o qala ukuhlakanipha. ho hlalefa. Hallelujah. Amen. Ifear kaNkulunkulu ayifani nefear yasemhlabeni. Ho tshaba wa Modimo ha o tshwane le ho tshaba wa lefatshe. Yabona emhlabeni Wa bona mo lefatsheng, uma bakubuka suqala wenza izinto ezibi ha ba o bona o qala ho etsa ntho tse mpe, bathi soyabhema wena, ba re wena o so tsuba, soyajola wena, wena o so jola, soyahlakanipha. wena o so bona bona. You hear the language. O utlwe leleme. So that is wisdom according to the world. Eo ke ho hlalefa wa lefatshe. But the Bible says Bibele ya re the wisdom of the world ho hlalefa wa lefatshe is foolishness. Ubuwula to God. Ke foolishness ho Modimo. Kusho ukuthi nawuhlakanipha esweni Ho ra hore ha o le bohlale emazulwini uba yisula. ko lehodimong o Ujehova masole. umhlaba uma uthi uyahlakanipha wena Ha lefatshe le re wena, izulu lithi uyabhanqa lo. lehodimo la re ona o sa baesa. Uma umhlaba uthi bukani isihlakaniphi Ha lefatshe le re ezulwini kuthi bukani isidenge. lehodimo la re Because the wisdom of the world ka hore ho is hlakanipha foolishness unto the Lord. ke foolishness e unto Modimo. Hallelujah. Yes. The more you become wiser to the world, Ha o hlakanipha mo the lefatsheng, more foolish you become to God. ke the more o ba foolish Modimo. But the more wiser you become to God, Empa ha o hlalefa ho Modimo, is the more foolish you become to the world. Umhlaba uthi uyisiphukuphuku yisidenge. Lefatshe le re o sethotho. Uthwala iBhayibheli, uhlala uya enkonzweni, uzigugisa usesemsha. O tshwara Bible o dula le kerekeng, o itsofatsa o le motjha. Hallelujah. Amen. Ilanguage Ke puo yasemhlabeni. ya lefatshe. Bengicela ukubheka isihloko ebusuku Sheba sehlooho bosiu. ukuthi wakhelwe O ahetswe ukufeza ho phethahatsa umbono pono kaNkulunkulu. ya Modimo. You are built O ahiwe to fulfill ho phethahatsa the vision pono of God. ya Modimo. The Bible says, Bible e re train up a child, hodisa ngwana, train up a child, hodisa ngwana, train up a child. hodisa ngwana. The word train Tsela ya ho hodisa means to teach. ke ho ruta. Hallelujah. Amen. It's not an easy word or a light word. Ha se lentswe le le bobebe. Train up a child. Hodisa ngwana Train him up ho mo in hodisa the way of the Lord. ka tsela ya Modimo. That when he is grown, Ha setse a hodile, he will not depart from it. a tswa Alithi khulisa umntwana a ebe hodisa ngwana ngendlela ka yomzali. tsela ya motswadi. Alithi khulisa umntwana ngendlela ye-village. Ka tsela ya Alithi khulisa umntwana ngendlela yabaphansi. Kodwa train up a child in the way of the Lord. So there is a way of the Lord that a child must be trained Ngwana in. tlameha a hodiswe ka yona. Angasuki. Emthethweni. Jwale ngwana tla lla. Nawusindiswa uba ngumntwana enkosini. And nangumntwana enkosini kufanele utrainwe. Igama lokutraina lihambisana nokucorrecta, lihambisana nokurebuka. Kusho ukuthi kufanele ube corrected in your local assembly. Kusho ukuthi kufanele ube rebuked in your local assembly. Fanele usolwe, fanele uyalwe, fanele usukunyiswe, fanele uhlaliswe phansi, fanele ulungisiswe in your local assembly. Likhona ibandla. IBhayibheli lithi silungisiswa ngokholwa. Ilungisisiwa ka tumelo. Nisesekhona? Tsatsang le le teng. Uyazi immaturity yomuntu, Ho hola ha motho, ukuthi ukhule kanganani, o hole hakanakana, asizwi necessarily ha o se hlokahale ngokuthi ushumayela kangakanani, ho rera hakanakana, or ukuthi uhlabelela o bina kangakanani, hakanakana, or ukuthi uhlelo ulibamba kamnandi kangakanani, or ukuthi ugqoka kamnandi noma kahle kanjani, kodwa sibheke ngendlela oresponda ngayo na urebuke. Tsela o arabang ka yona o kgalemelwa. Sichecka i-attitude yomuntu okhuzwayo. Karabo ya hao ha o kgalemelwa. Hallelujah. Amen. Very important, E bohlokwa haholo. ngoba ihamba nge-training. E tsamaya le ho train. If you are not trained, Ha o sa trainiwa, you cannot reign. ha o tsebe ho rena. Hallelujah. Hallelujah. Abantu abangatrainwanga Batho ba sa trainang abakwazi ukudominate. ha ba tsebe ho hlola. Noma ngabe udalelwe ukudominate, Ha ba tswanetse ho hlola, angeke udominate ha o tsebe ho hlola. ungakatrainwa. So training. Let us make man. A re etse Let us make man. Let us make man in our own image and our likeness. Let them rule. Let them dominate. Let them take charge. But you can't take charge if you are not trained. You can't take charge if you are not developed. Oh, Jesus. Mighty God. Ngiyamvumela sikhulume, bazalwane. Le ntumella re bue baena. Of course, indlela ogcoka ngayo iyasihighlightela i-maturity yakho. Ka nnete tsela o ya aparang ka yona e re bontsha ho hola ha hao. Yizwa uPaul makakhuluma. Utlwa Paul ha bua. Uthi esikhathini seseyingane, Ha ne ke le ngwana, ngangicabanga ke ne njengengane, ke nahana jwale ka ngwana, ngangikhuluma ke njengengane, bua jwale ka ngwana, ngangihamba ke njengengane. tsamaya jwale ka ngwana. Isesekhona ibandla? Phutheo sa ntsane le teng. Okay. Okay. Ingane Ngwana igqoka ibhanana, o kenya banana, ayikwazi ukugqoka kahle. Ha itse o yo kenya dieta Yabona, hantle. usesekulevel lekufanele uhlale utshelwa ukuthi ugqoke njani. Ha o le maemo ntho tse o jwetse hore o Ezingeni likamoya sowuzambulile ukuthi kuyiphi mo level. moyeng o ihlahisitse hore mo maemong a feng. Mighty God. Ngoba vele ingane Hobane ngwana uhlala uyishela ukuthi ugqoke ibhanana, o kentse kanti banana, ugqoke njani sesi? O kentse jwang? Akumbathwa so, O kentse uhlezi phambili sesi, ubhekene nebandla lonke. Phutheo yohle. Ewambula konke. O ihlahisa thoko leo. Hallelujah. Amen. That means your dress code reveals your level. Ka tsela o apereng ka yona e hlahisa maemo a hao. Ngizwa abanye bathi dress the way you want to be addressed. Ba bang ba re apara jwalo ka o rata. Isesekhona ibandla? Phutheo sa ntsane le teng. Uyakhumbula iBhayibheli lithi Hopola Baebele reng? ingane na uyimbathisile manje, Ngwana o bapesitse gona tje kuthiwa umbethe impahla zeChristmas. diaparo tsa Christmas tse. 30 minutes iningi aseseschool. Metsotso e 30 mengata e le clean. I-30 minutes iningi aseseclean. 30 minutes e ngata le clean. And then nanoma ngcolile, La le ditshila. akasiboni isizathu noma isidingo Ha bone bohlokwa sokuyihlambulula, hore a ngoba itlhwekise. ingane. Hobane ke ngwana. Bonke abanethemba elinjena Ba na le tshepo e kalo. bayasihlambulula Ba impela. itlhwekisa ka nnete. It's a child. Ke ngwana he oo. Angiyibeke ngalelo hlobo. Mofuta ona oo. Uma iBhayibheli likhuluma, Baebele ha e bua, usimakade ukhuluma nathi Modimo a bua le rona ngokwelevel yethu. Ho ya ka level ya rona. Njengathi nje, Jwalo ka rona tje. yabona ukhuluma nomntwana, O bua le ngwana. nana, Nana, baba, baba, mama, mama. noNkulunkulu unjalo. Modimo le no bua jwalo. Ukhuluma nathi ngokwelevel yethu. Bua le rona ho ya ka level ya Akhe rona. ngikupruvele. E ka le provele. uJohane uyabhala. Johane wa Uthi ngola. ngiloba kini bantwana Ke ngola ho lona bana. ngokuba nesinqobile isono. Hobane le hlotse sebe. Nakakhuluma nabantwana A bua le bana. ukhuluma ngesono. O bua ka sebe. Bese athi ngibhala kini ngiloba kini Bua ho lona he bana. madodana Bara. ngokuba ninamandla Hobane le na le matla. nimnqobile omubi. Le hlotse ya mobi. Nakakhuluma namasons Bua le bana. ukhuluma ngevictory O bua ka hlolo. against the devil. Kgahlano le Satane. Bese athi ngiloba kini boyise ngokuba niyamazi Hobane le mo tseba. owayekhona kwaseqaleni. Nekakhuluma noyise ukhuluma ngomdala wethu. Moholo wa dithiru. Mighty God. Ake sikhulume nikhona bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu ukhuluma nathi ngokwama-levels. Modimo o bua le rona ho ya ka di-level. Idesire yakho izokufaka kwilevel uNkulunkulu afuna ukuthi ube kiyo. Takatso ya hao e tla o kenya leveleng e Modimo a batlang o be ho yona. Kamoya icondona yikho. Mo leveleng ya moya, condona ha eyo. Akondonwa. Ha o no fetiswa. Kusho ukuthi wafeyila i-subject ye-forgiveness ungahlala lapho 10 years as long as ungaxolelanga windawo. Ya mo tshwarilong, o dula teng moo, ha o sa ya sebakeng se. Yamangala bayamangala iy'nceku nabaprofethi kade simkhulekela lo make kanti wayengenzeki lutho unforgiveness. Hobane motho kgale le mo hapela ho sena letho e etsahalang, ha a tshwarelwe. Ayihambi ngeprayer le. Ha e tsamaye ka thabo. Fanele avule inhliziyo yakhe. A bue pela ya hae. Enze lokhu uMoya oyiNgcwele amtshela A etse kona. ntho e buang ke moya o halalelang. There's no condom. Ha no fetisa. Yabona Abraham naye wayefeyilile mbuso. Abraham o ile a feila Ngabe mmuso. waya ngoSara. Ha o ya ka Sara. uNkulunkulu nakathe nginika uAbraham uIsaac. Ha ke o fa Isaac. Azange akhulume noSara. Ha bua le Sara. iBhayibheli lithi wavuka ekuseni ngamasa washona khona entabeni. Ya teng thabeng. Kwakuyitest. E le teko eo. Cabanga uAbraham kudala ehamba noNkulunkulu. Tsamaya le Modimo, Kodwa Abraham. uNkulunkulu wayengazi ukuthi uAbraham uyamthanda. Empa ke sa tsebe hore Modimo wa iBhayibheli lithi basendleleni baye entabeni. Ba ba le tseleng ba ya thabeng. Umfana ukhuluma noyise. Ba bua le ntate. Nasi inkuni baba. Dipatsi di Nawu nomhlatshelo ngiyawubona. Sorry, nawu nomlilo ngiyawubona. Ho ntse ke di bona. Kodwa iphi indlu Bonyana. yomhlatshelo? Sehlabelo. Waphendula uyise. Araba ntate. Wathi uJehova ndodana uzobonelela. Wabe entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Njengoba sisentabeni uNkulunkulu ubonelele ngetende, wabonelela ngesuthi. Nawe ungasala ebusuku. Ubonelela nawe. Haleluya. Uyabonelela ngomsebenzi, uyabonelela ngehealing, uyabonelela ngebhasari yakho. Ngokuba sisentabeni kaJehova, awazalani imfihlakalo musile. Simbonile uNkulunkulu anikela ngetende ebusuku, anikela ngesudu ebusuku enhliziyweni yakho. Fanele usho ukuthi umenzele ubabthuse inkosi wayenzela nalensizwa nalikhona kule ntaba. Ibonelele umsebenzi, nibonelele nge-internship, nibonelele ngebhazari. Bonelele ka basari. Angakudluli ukhona usimakade. A sa feta Modimo o teng. The spirit of the Lord is here. Oh, yes, Ungene Lord. kwami ngeke kufane nokuphuma kwami ngoba umoya uJehova ukule ndawo. The Holy Ghost is here. The Holy Ghost is here. The Ancient of Days, the Rock of all ages. Amen lona. Ufakazi. UJehova ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakhe phezu kwempilo yami. Athi uDavide ukhulumile kanye, bezwa kabili ukuthi wonke amandla angawakho, uyathotshelwa wena ezulwini, uthotshelwe emhlabeni, uthotshelwe nangaphansi komhlaba. Amandla wonke angawakho. Uyozamazama umhlaba, udabuke namanje. Impela lo indodana kaNkulunkulu. Mighty God. Hayi, nthwena ke matla, nthwena ke nthwena ke matla, nthwena ke matla. This is an unstoppable gospel. Akunahlosi, akunamthakathi, akunabaphansi, akuna-devil worship, akuna-satanist. Elimisicebo lakaJehova sisentabeni eKlerksdorp. Amathaveni ayokhafula abantu, indumba ziyokhafula abantu. Hallelujah. Ethi mina izangoma zizosindiswa, ngoba ngempela ikhona indawo isegazini likaJesu. Mighty God. The power of the gospel. Ayibakhethi. Ay. Hallelujah. Siyokhuleka la. Re tlo rapela. Sizofunda izwi, sikhulume kafushane. Tswele. Sikhuleke. Re rapele. Devil is a liar. Satane ke Oh, yes. Devil is a liar. Okungenzeka ebantwini kenzeka kuSomandla. Modimo etsa. No mountain too big, no valley too low, no sea or mountain too wide for my God. Ba Modimo wa ka. Oh, Jesus. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Sebeletsa Modimo ya phelang. Uyabona, nginokusho zama O tla buza. ukuthi kunalento engiduduzayo Ntho kgorometsa. ukuthi alikho nalilodwa ilanga Ha hona letsatsi le lelo. ebizovuka ngalo E tlo tsohang ka ngizwa lona. kumemezelwa Ke utlwa hoeletswa. ukuthi uJehova ushonile. Jehova o hlokafetse. Ah. Into engiduduzayo eKlerksdorp Re kgoromeletsa ukuthi alikho ilanga Ha hona letsatsi. engiyophaphama ngalo phakathi kwababili, ngizwe ukuthi ngolwesithathu umngcwabo kaJehova. Ke lepato la Modimo. Oh, my. Ngikhonza the uncreated creator. Oh, yes. Akanalanga lokuzalwa, akanalanga lokufa, wayekhona kwasekuqaleni, akangcwatshwa lo wethu, akalali, akozeli. Balondoloza u-Israyeli. Tsamaya. Haleluya. Mighty God. Balondoloza u-Israyeli. O tsamaya le Israel. UNkulunkulu uyasakha, Ke Modimo ya re ahang. asakhela ukufeza O re ahala ho setsa. Icebo lakhe. Plan ya hae. UNkulunkulu akakusebenzisi Sebedisa. angakakwakhe. E se ao ahe. Akakuniki ifa Ha o fe lefa. angakakwakhe usimakade. Fanele wakhiwe. Tlamehile wa hiwe. Compulsory. O tlamehile. Ngisakhona ukuyibamba yonke. Ha ke na o tseba e tshwara yohle. Asale siya kuZenzo 20 Ha ke yang ko Diketso 20 verse 32. verse 32. Ngisale ngivala lapho. Ke tla be ke e kwala moo. Sikhonza uJehova ophilayo. Rapela Jehova. UBaal-Perazim. Baal-Perazim. Abamaziyo bathi caterpillar. Ba mo tsebang ba re caterpillar. Bulldozer. Bulldozer. Ngimthembile uSimakade. Ke mo tshepile. Bengisho kulela side. Ke bua sebakeng Ngithi seo. umuntu noma bhema insangu, Motho le a tsuba matekwane. encourage ukuthi eze. Ke mo rotloetsa a tle. Angifuni ukumtshela into eziningi. Ke mo fe ntho tse ngata. Akajovwe nje kuphela. A hlabiwe fela. I-injection yasezulwini. Ke injection ya lehodimong. Sesekhona ibandla. Phutheho sa tsene le teng. Ivangeli Evangeli lisebenza njenge-injection. jwalo ka injection. Sike saya kadoctor. Kile ya doctor. Ngambukela udokotela Akushaba doctor. ajova abantu. Ahlaba batho. Kubonakala ngathi akwenzakalanga lutho. Kubonakala haona letho e etsahetseng. Ezwe naye ngathi amapain asesekhona kwamanje. Utlwa ke dipendi teng le yena. Udokotela athi sengimjovile. Doctor ke o hlabile. It's fine. Ningahamba naye ekhaya. Okay, tsamaya le yena. Ngoba sekajoviwe. Jwale o hlabuwe. Nakafika ekhaya A fihla hae. ehlezi embhedeni. A dutse mo betheng. Siyambona uyaqala. O a qala. Uyalulama. O ba betheng. Ngenxa yokuthi Thata ya hore umjovo uthola amandla kulo mzimba walo muntu, ungena emathanjeni, ungena enhliziyweni, ungena egazini, obujoviwe lo muntu. motho o hlabuwe o Ivangeli lifana njengomjovo. Evangeli e tshwana le Spain. Noma bangakujova manje, Ka o hlaba o uphuma ubuyele emkipitweni. O tsamaya o ye mojolo. Si-confident noma ungabuyela khona, awusabuyela ufana, ubuyela ujoviwe. Siyamdedela umoya oyingcwele ojovile asebenze ngaphakathi kwakho. Ka hare ho wena. Confidence esinayo evangelini. Ke yona nnete re nang le yona mo evangeleng. Verse 32 tingiqale ngilifunde ngale yami. Chapter 20 verse 32 ithi lami, and now brethren I commend you to God and to the word of his grace, which is able, ngithanda legama, meaning it has an ability. Yabona uPaul Paul mona uemphasize i-ability o netefatsa bokgoni esezwini bo mo lentsweng lomusa wakhe, mohau wa hae which is able e kgonang to build ho you up, ho aha to build e o ahe you up. e o hodise. After you have been built, Ha o setse o ahilwe ithi la, and give you e be o fa an inheritance lefa amongst all them ka hare bohle which are sanctified. ba ba kgethilweng. Asifunde ngesiZulu. A re baleng ka Sezulu. Izenzo 20:32 Acts 20:32 or ngolunye ulimi. Language e nngwe. Verse 32. Kalokhu sengiyanibeka enkosini nasezwini lomusa wayo, yona enamandla okwakha nokwabela ifa phakathi kwabo bonke abangcwelisiweyo. Namandla okwakha matla ao aha nokwabela ifa. Le ho fa lefa. Sesekhona abazalwane. Santsane re le teng. Hallelujah. Amen. Now note, bona Tshwaya ntho ena. unefa O na le lefa. kodwa ngeke ulithole ungakhiwanga. Ha ona o fumana lefa o sa ahiwa. Ikhona abazalwane. Le teng baena. Siyayikhuluma neda siyiqapheli ne. Re bua ntho ena re sa e hlokomele. Sihlala sithi let us follow the will of God. A re sa le morago thato ya Modimo. Now check your will. Ha o sheba thato Kusuka kuyincwadi ke buka ebhalwa uyise e ngolwang ke ntate ngengcebo yakhe ka lefa la hae noma ngezinto zakhe ka dintho anazo, tsa hae tsa nang le tsona. azibhale azahlukanisele A di ngole ingane. a di arohanye ka tsela eo. Hallelujah. Amen. Ukuze yena makashona noma edlule emhlabeni, Hore yena ha se tsa fetile mo lefatsheng, kubalwe iwill yakhe ho badiwe will ya hae. ukuze ingane zithole ifa Hore lazo. bana ba fumane lefa la bona. Hallelujah. Nisesekhona? Santsane le teng. Now Jwale kwabe kwaba nefa ho kile hwa ba le lefa eleza lamenyezelwa le kileng la hoeletswa yimember ke leloko yeparliament la palamente yasezulwini. ya lehodimong. Nikhona sinyavala, nikhona bazalwane. Santsane le teng ke a kwala jwale. Izulu linephalamende yalo. Lehodimo le na le palamente ya teng. And kwasuka imember ephalamendeni lasekhaya ezulwini. Ha o ka tswa leloko la palamente ya lehodimo Lehlele emhlabeni la theohela lefatsheng uzomemezela tlo hweletsa iwill. Likusesekhona ibandla. Phutho santsane le teng. Uyabona ngishilo ukuthi access yakho Ho kena haka ideterminwa e etsiwa ilevel yakho. Ke level ya hao. Ngake ngafunda e-university. Nkile ka bala university. Nganikwa i-student card. Ka fuwa student card. Ngangingakhona ukungena Ke sa tsebe ho kena. nginganalo i-student card. Ke sena student card. Lisesekhona. Santsane le teng. Wonke umuntu bekangena esikolweni. Motho o mong le ngwana kena sekolong. Besingena ngekhadi. Re kena ka karete. Ngenye imini Ka letsatsi le leng ngifuna ukuya ema-labs. ke batla di-labs. Ngiphethe ikhadi. Ke tshwere card. Ngibona wonke umntwana Ke bona ngwana o mong le o mong uvele uyaswipe ikhadi. o swipe card. Uyangena. A kena. Ngiyasondela nami. Ke a atumela le nna. Ngiyaliswipe ikhadi. Ke swipe card. Alingivuleli. Ha e mpulele. Ngiphinde ngiswipe. Swipe hape. Ingangivuleli. Ha e bule. Ngizame kwesithathu. Sa boraro. Ingangivuleli. Ha e bule. Ngithi kanti mina ngingonjani? Ke bona ya tjho. Nami ngiphethe ikhadi. Ke tshwere card. Nabo baphethe ikhadi. Ke batho ba tshwere di-card. Why lami Hobane card lingangeni la? Ke sa kene moo. Bangitshele. Bathi sorry mfo. Sorry. Uyi-undergrad. Wena o ko tlase. Lama labs Mo di-labseng. wabantu Ya batho. abama-overgrad. Ba ba le Abanama-honors. Akungena ama-undergrad. Di-undergrad. Nikhona bazalwane. Le teng baena. Asingeni kuyonke indawo. Ha e kene dibakeng tsohle. I-access yakho Access ya hao. izodalwa E tla etsuwa. i-availability yakho Ke o ipontsha. ezodalwa E tla etsuwa. i-level yakho. Ke level ya hao. Akhe ngiyichaze kangcono. Wake wanyuka uJesu anabafundi abawu-12 Baruti ba 12. banyukele entabeni. A ye thabeng. Ibhayibheli lithi wanika aba-3 O ile a fa ba bararo. ikhadi lasentabeni Khadi ya thabeng. le-transfiguration. Le transfiguration. uPeter, James and John Peter, James, John. laba bayi-9 Ba nine. bashiwe emuva, abayi-3 banyukele entabeni ngoba ngeke singene sona. Ba kena hohle. Availability yakho Ho ya ka boipontsho ha ukuthi hao. yena uyokubekaphi Hore tla o isa kuye kae. ngokuthi wena umbekephi. Wena o meile Ngifuna kae. ukuyivala bazalwane. Ho e kwala baena. Nisesekhona kodwa. Sa le teng teng. uJesu Jesu ngenye imini ka nako eo wafikelwa umama. mme wa hae a Umama fihla. ekhuleka A rapela. e-intercede umama A rapela. ethi Jesu Jesu mawungena ha o kena ebukhosini bakho boreneng ba hao. bengicela amadodana wakho Kopa bara ba omunye ahlale ngaka-right omunye ahlale ngaka-left. uJesu wathi ayikhona make ngiyawuzwa umthandazo kodwa ayisebenzi kanjalo. Bangaphuza yini kule komithi engiyophuza kilo? Ba ho yona. Ngamanye amazwi, Ka mantswe a mang. are they willing to suffer A and to pay the price Ho patala for a higher level? mo maemong a hodimo. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Izulu Lehodimo line-boardroom yalo. ke boardroom. Kwi-boardroom yalo Mo boardroomong ya teng kunezihlalo nje eziwu-2 noma singathi ziwu-3 kodwa sisodwa. ho na le ditulo tse tharo empa se le sengwe. Umprofethi Moprofeta waba nenhlanhla. a ba le lehlohonolo. Nisesekhona? Santsane le teng. Niyayivala bazalwane. Ke tla kwala baena. Ibhayibheli lithi Bible e re umprofethi moprofeta wagrantwa i-access a fuwa tetla ya ho kena yokuyongena ephalamenti lasezulwini. parlamenteng ya lehodimong. Umprofethi Moprofeta uthi nangifika lapho hore ha ke fihla moo ngambona uSimakade ka mmona Modimo ehlezi esihlalweni a le setulong esiphezulu nesiphakemeyo. se se hodimo se Ngabona amaserafimi ka bona maserafime aneyimpiko eziwu-6 a maphuka a 6 ngayi-2 avala avala iy'nyawo, A mabedi a kwetse maoto. Ngayi-two avala ubuso, A mang a kwetse sefahleho. Ngawu-two aflaya emoyeni. A mang a fofa ka ona. Uthi umprofethi, Moprofeta a re, ngambona embethe ingubo, ke mmona apere kobo. NoJohane wabona into efanayo, Johana a bona ntho e tshwanang. Ngoba kusiso onke A se rona esithola le ba access bona fihla ya o eo. ngaphandle kwalaba Ho sena ka bona abazenza ba available. iketsang available. UJohane makayidescribe A hlalosa. uthi ngambona nami Ka mmona le nna. embethe ingubo emhlophe, Apere kobo e tshweu. Ingubo ende, Kobo e telele. Nangimbuka ebusweni ngabona amalangabi emehlweni, nangibuka inwele ngazibona zimhlophe njengewule, nangibuka inyawo ngazibona ngathi uthusi, ngayibona isondela indoda igcwele amandla, ngaweza ngaphakathi kwami, agijima emathanjeni, agijima egazini, agijima kuma-veins, ngalala phansi ngathi ngcwele, ngcwele, ngcwele. Umprofethi athi nami ngibone lowo Johane, mina nangibona le ngubo, ngabona umsila wayo uthi ngcwele ithempeli. Oh Jesus. Ngifuna ukuthandaza ngikhona, kuthiwa lo msila wale ngubo yakhe ugcwele ithempeli, nakahamba ethempelini lo msila uthinta yonke indawo. Ngabuza uSolomoni athi bangikade ukwakha indlu ngidedicatela kuye umsila wengubo wagcwala ethempelini, amapriest wahluleka ukungena ethempelini ngoba beligcwele inkazimulo yakhe. Ngambona umfazi babekopha for 12 years, ahamba odokotela, ahamba ibhedlela, ahamba onesi, kodwa igazi lingajubeki. Athi ngayizwa lingemfihlakalo eyakhulunywa u-Isaya ukuthi umsila wengubo, umsila wengubo uyagcwala ethempelini. Ngamuza uSolomoni athi lo msila mawugcwele kugcwele inkazimulo, amapristi nawo awangene. Ngamuzwa nomfazi ophayo athi uma ngawuthinta lo msila wengubo yakhe ngizophila, nangawuthinta umsila wengubo yakhe ngizophila. Amehlo avalekile ayavuleka, indlebe ezingezwa ziyezwa, iy'nyawo ezingahambi ziyahamba, ngoba siyathinta umsila wengubo yakhe, siyawuthinta umsila wengubo yakhe. Ebusuku eDesktop kunomsila wengubo yakhe, ngamemezela umsila wengubo yakhe, ngamemezela kunomsila wengubo yakhe. UJehova ukhona. fire. Icancer ibanjwa icancer. Ngoba kunomsila wenqubo yakho. Inkinga zakho zisenkingeni. Izinto ezixakile zixakekile manje ngoba kunomsila wenqubo kaJehova. The gospel is power, and this power is locked up inside of you. Uthi Paul, lenqebo, sithwele ngezitsha zobumba phakathi kwakho. Kunenqebo yasekhaya, ayikho imayini la emhlabeni ephethe lenqebo engaphakathi kwakho. Uthe ukukhona asime ngeenyawo before ubaba wakho. Ayikhona. Funa futhi sithandaze. Mighty God. Awukwazi ukusibulala. Wena unecebo. Ubiziwe wena. Kunentambiso phakathi kwakho eyodonsa abantu ibakhiphe emathaveni. Ubiziwe wena. Kunento ngawe. There is a purpose hanging over your life. Devil is in trouble. Takhiwe ibomba zeminyaka. Ama-altara ayathinika manje. Ama-altara wawobhala ayaphidlika. Izinto bezibophile ziyajabulula namhlanje. Umsebenzi wakho lowuboshiwe usayiyawuphalaza. Asimsabi. Akunamphakathi angimsabayo. Angimsabi umphakathi. Abangibaloyi rifide. Abonana ngivela mina nawe. Itrafiki yabaloyi. Fanele idede ukuze kudlule thina. Masesidlulile. Bangaqhubeka ngenonsense. Kodwa hayi nakudlula thina. Bazalwane. Nikhomrweni lasemazulwini. Namhlanje ngale online prayer asikhitshelwa emkhathini. Marinamisha bazalwane. Ngiyabezwa ama-comrade nabathi siyastrike la, bathi asikhitshelwa. Akunateksi ephumayo emsebenzini. Mina ngithi ebusuku asikhitshelwa. Utokolozi lo bekahlaselwa ihlobo zakho. Isikhathi sakho siphelile ebusuku. Asikhitshelwa. uNkulunkulu uyakwakha akwakhe ukuthi akuphi ifa lakho. Unefa wena, uyadiphende kusalary kuphela. Kunefa lakho, uyendlalifa wena, umojalifa wena. Ukuze iwili activated hore wina wona fanele kube nomuntu ofayo. Tsotsobele motho ya shwayo. Kanti ngayibona indoda eyasuka ephalamende lasekhaya ilele emthini waseKalvari yafa ngenxa yezono. Ukuze iwili activated uJesu bekufanele afe. Kodwa ngikuthandayo ngaye ukuthi wavuka wamemezela nengelosi yathi nimfunelani ophilayo wabafileyo. Ngicela sithandaze ebusuku. Angazi umoya oyingcwele uthini enhliziyweni yakho njengoba ngikhuluma nje. Uthi umsilo wengubo yakhe umsila wengubo yakhe ukule ndawo. Ama-spiritual husband ekaphinda kuye hlangane nephawa namhlanje esekhaya ezulwini. Phakamisa iphimbo lakho. Phamisa lentswe la hao. Khulume noSimakade. O bue le sebaka. Sengibuyisela kubaba wami. Ke kgutlela ho tsa ntate wa ka. Lift your voice and speak to the Lord. Father, Hallelujah. we are in Klerksdorp tonight. Mighty God. And we break every chain Yes, Lord. of the devil. Yes, Lord. The devil is a liar. Yes, Lord. Wonke amandla nemibuso yasemikhathini Yes, Lord. iyaparalyzeka ebusuku. Hallelujah. Bonke bebosi bandla lakho ujabulile ebusuku.